wathi kumina wena ungixoxa sibabili engekho usigcoke wengekho usiphiwe ngekho usigcoke ngekho okuyimina na wena wathini wena ngizothenga ugwayi phela mangithenga ugwayi wena wahlala phansi ngahlala wasushaya itiye wena wasushaya washe ngithe ngishaya ingwabo uyafika namhlanje kodwa ushaya ingwabo hayi usuvuka izolo wavuka izolo nje wena uvuka izolo wena mina nginomama uyamazi hayi njalo wena ubona angaze ngilimali uba wena imali hayi bungenaye wafuka utshebe wakhala wangathi kodwa nawe uyapela imafresa no voice script kanje ongakulimali la ongakulimali ubamba voice script wena uvula into bawuthi elingavula wena phela uvula awuvume phela mngane wami uthi wasixoxa sihlale phansi isixoxo semthunzini isixoxo kahle mngane wami hawuphethu uma ngethi sesibanga into wayisho wena ngatshela wena phela ngithathelani umfana ushayela kangikusukela mngane khuluma iqiniso namhlanje hlela hayibo ngiyaqala umnyama la kuyakhanya la nali isihlalo sakho nali ithunzi hlala nangipela ifizo wakho sixoxe kahle mose ibukwa ishisa sibheme la hayi ungamuntu kuyena umntwana woza uyama muvule office mina muvule office hayi ushaywa umoya siyeze office uba uzosayina kushisa nje uba uzosayina kushisa nje uma ngethe futhi washo okay uthi angishintshe inkulumo okay uthi wena ushaya indrwabo hayi awusho wangivala awungivalanga wangivala yawona ke baba yazwana yazwana wangivala cha umsebenzi awukathi yabuza umbiza ngedini dalenke namsebenzi ngiqualify ngawo hayi lethi ugwembeme ehlaipa silungise le ndaba namsebenzi ngiqualify ngawo imblend ngathi nabona imblend